Hello everyone, welcome to Pambatha Amancinci. We are here to update you of what was happening eGenesis namhlanje mhla 15 April 2026. Sikhumbule izolo ukuthi uGabriel ufake ividiyo kaMpumi nomzi wakhe bezivocavoca ku-social media. Namhlanje uMarona ubona uMpumi etrenda ku-social media wase etshela umama wakhe ukuthi uMpumi uyatrenda ku-social media. Wathi nje efika endlini bambuza ukuthi kwenzakaleni, wayeshiya abantu besalindele ukusakhuluma. Ngabe sebatshela ukuthi uGabriel unevidiyo yakhe nomzi wakhe beganga ehhotela. Wathuka uWendy woma wamtshela ukuthi ayikho into ezomsiza ngaphandle kokuthi ayoxolisa uGabriel, ebese yamncenga ukuthi angayifaki ibona abantu. Waphuma ngesamagundane uMpumi eyocela uxolo kuGabriel. UFelicia wangena ekamereni likaNobuhle umfuca uvula isikesi lakhe ngoba efuna ukupakisha ikahle izingubo zakhe. Angena uFelicia esethi, "Hayi bo, nathi ibhadi lami. Ubani wena? Ufuna le room ingane yami?" Wathi eyami ingane yahamba yogibhida ihlala nendoda. Wathi wena ngempela phela uba. Wathi Nobuhle uqonda ukuthini ma? Athi uFelicia, wena ngibuza ngoma. Wathi nje ngicela uphume, angikwazi nokuthi ubani mina. Washo edonsa amasikesi akhe eyomkhipha ngomnyango lapho uNobuhle lokho emncingile. Awukahle ma, awukahle ma. uMpumi bakithi uzoncuza uGabriel engalokothi ayifake leya sex tape. uMpumi uncenga uGabriel ukuthi angalokothi afake i-sex tape leya igcwale izwe lonke ngoba izomosha impilo yakhe. Wathi nje isithunzi sakhe iyona nto asele nayo manje. Wathi nje uGabriel, ngakho ukhuza Mpumi ngathi ungayi kuleya podcast ukukhuluma izindaba zethu. Wathi nje lokhu okwenzile ukungangilaleli neze. Lapho uyaqhubeka uyancinga bakithi uMpumi wathi inhlahla leyo akanazo izingane ebezingeke zibibuke kahle leyo video, kodwa unomndeni kanjalo nesithunzi sakhe sizodeleleka. Wathi nje uGabriel wakumele ukucabanga inkolodi nasekuqaleni ngesikhathi wenza le mess. Wathi uMpumi, Gabriel ngiyakucela. Wathi Gabriel, okay, uma nje uzongenzela into eyodwa. Lapho uMpumi usethi noma yini Gabriel. Wathi nje ngifuna ushintshe lesa statement owasenza mayelana nokutshontsha izingoma zakho. Wathi nje uMpumi akahamba ayotshela abantu ukuthi wayediniwe ngesikhathi ebhala leya nto. Wathi ethi uyazikhalela uMpumi esho khona ukuthi lezi zingoma iyona kuphela into asele nayo. Wathi nje ke kube-ke ntombazane, mina akusidokoli gayole mina lelo. uFelicia ngalana usagive Nobuhle uthi nje ye wena mfazi endini awukwazi ukusuka lapho usuka khona uthi ungidelela kwami. Wathi nje ngicela ungihambelelana kwami. Ukhahlela ngisho amasukesi kaNobuhle wakhipha ngomnyango. uWendy noMarona balinde uMpumi ukuthi bazi ukuthi uhambe kanjani. Hlahla le yafika kodwa uyambona ukuthi akekho right ebusweni. Ebese bambuza ukuthi uhambe kanjani, asho ukuthi uGabriel uthe uzomxolela uma eshintsha istatement asibhala, asho ukuthi izingoma leziya ezakhe. Wathi nje uWendy kuyokusiza ukuthi wenze njalo ngoba uzolahlekelwa isithunzi sakho. noMarona wathi hhayi, nami ngivumelana nomama. uMpumi useyafona bakithi, uyasho ukuthi ufuna ukukhuluma iqiniso namhlanje. Washo ukuthi iqiniso lithi yena akaze abhale ingoma lezi ezarekhodwa. Kwathiwa erodweni siyakuzwa ukuthi uthini, kodwa manje umbuzo omile ukuthi ubani owabhala izingoma pho. Washo khona ukuthi uGabriel wabe esemncoma ngemisebenzi wakhe ukuthi aveze imiselo uGabriel, yena nje ubeyi-intern kodwa ugcine sebenzisa igama likaGabriel. uMpumi ufisela izingane zakhe okuhle kanti futhi uWendy ufisela izingane zakhe okuhle kanti futhi ubanika nethemba lokuthi kusangalunga, akukhona ukuphela kwempilo. Lokhu baze wathi abathandazi banxuse konke okuhle empilweni. Bagebisa amakhanda babambana ngezandla. Bathe nje beqala bethandaza wangena umakhelwane kurukudu begijima. Hayi bo, bathuka labo bathuka ngoba bezwa abantu abangena bafike banikeza uWendy ifoni. Wathuka wacishe woma. noMpumi uma ithi nhla uyaxaka ukuthi manje uGabriel enza kanjani into enje ngoba umthembisile avele angapholisi ngaseko. uMpumi ahamba ayophuma ngomnyango. uMpumi ungena endlini kaGabriel uphethe into etshokayo. Uma ethi uyambheka endlini akekho. Lapho uyanyonyoba ukhuluma yedwa uthi uphi umgodi lo bastard. Angenaze afike nasekamereni akekho. Avele avula i-wardrobe kaGabriel. Kukhona i-safe siphakathi lapho ku-wardrobe. Lapho kwi-safe kukhona isibhamu. Avele ngabe sapholisa amaseko asithathe elokhu ethi nje uzoyibulala lenja. Ahambe naso isibhamu saGabriel. Ngiyayibamba lana ungakhohlwa ucindezela notification bell, usubscribe namasho umbono wakho. Ayo.